isikhulumi salobo busuku. Haleluya. Ngokungafuni ukumosha isikhathi, no ngasahlala phansi, ngoba sahlala phansi. Abantu abaphethwe amadola azophela namhlanje, ngoba sahlala phansi. Ngokungachithi isikhathi, sanibonani. Ngiyabingelela amabishop, abefundisi, abaprofeti, ngibingelela awusiphe. Mina ngimangele siphe. Okay, angikho lapho. Sizobuye sisho le yokuthi ngimangele. Sisame ngenyawo kanjalo. Ngizwe inhlokomo yendumiso. Sounds of worship. Ngizwe inhlokomo yendumiso, kusazokonakala la, kusazokonakala la, kusazokonakala. Ayi labafana, aninginike le nhlokomo engiyifunayo. Ngizwe inhlokomo, ngizwe inhlokomo, ngizwe inhlokomo, ngizwe inhlokomo yendumiso. Sounds of worship. Inhlokomo yendumiso. Siyezwe likaNkulunkulu. Kuzodunyiswa la, kuzoshunyaelwa la. Ungachithi isikhathi. Ngicela samukele ubaba, umfundisi, ucele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha webandla iJerusalem of Peace International Ministry. Ngicela simshayeleni izandla ezinkulu eseza ngaphambili, nibize igama lika Jesu, igama lika Jesu, nibize igama lika Jesu, ngesizo nibize igama lika Jesu, igama lika Jesu. Sibingelele phatho hlelo dadewethu, siyabingelela ama-worshipers, abadlali bohadi, siyabingelela egameni lika Jesu. Bingelela amabhishopi akhona, sibingelela befundisi, angithi nje i-fivefold ministry yonke siyayibingelela, siyayihlonipha kakhulu egameni lika Jesu. Omama befundisi siyababingelela, omama bonke, obaba bakhona siyababingelela egameni lika Jesu. Haleluya, mayibonge Nkosi. Ngibingelele kakhulu ubaba wami enkosini, ngokukhethekile nje ngiyambingelela ekhona phakathi kwethu, ngelusiwe. Angiwona umhlambo ozalusayo, alibonge igama lika Jesu, angidwadubi. Haleluya. So ngiyambingelela kakhulu, ngingowakacele ke Sibongo khona la ezingolweni, ngizalelwe khona futhi ngakhulela khona, ngakwenza konke khona. Alibonge igama leNkosi yethu Jesu. Ngase ngishadelwa ke ngosikazi owumama, alibonge igama leNkosi, unamabele nje, umama, akanayo intshebe. Haleluya. Akafaka ibhulukwe njengami. Malibonge igama leNkosi. Ya, kufanele sikucacise lokho ngoba isikhathi esiphila kusona sinje. Ngingasho ngithi ngishadelwe kanti ngibhekene nenye intshebe. So ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sibingelela ama-hoster, siyabonga abafowethu
Siyabonga uNkulunkulu ukuhlanganisa kule ngqungquthela engaka esihlangene kuyo namhlanje ebusuku. Kuzodunyiswa uNkulunkulu, kuzokhonzwa uJesu. Mina ke ngiwumuntu othandayo ukukhonza, ukukhonza uJesu. Yes. So ke siyabonga kakhulu ukuthi nisihlanganise ngalendlela. Sibingelele baba umfundisi oNcama, ubaba kaSiphe. Ngiyakhumbula ke le ndoda abazalwane. Yayishumayela lapha esikoleni. Lo mfana uxakwe yini? Utheni yini inkinga yakhe? Sibuza nasodwa ke. Lapha sinomusa. Uxakwe yini? Sibangela umsindo nje kuseni la emthandazweni lazo sibangela umsindo sitshela ngoJesu. Sasingazi ukuthi kanti nathi yes igame. Alibonge igama lenkosi. Ngiyamkhumbula kakhulu umfundisi uNcama lapha esikoleni wayishumayela bazalwane. Shumela ngoJesu. Ngiyakholwa ukuthi ke usambambile kahle namhlanje. Ngiyakholwa ke bazalwane ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Asiye nezwini lenkosi. Sizofunda izenzo zabapostoli chapter 12 bese sijomba ngale futhi izenzo zabapostoli sahluko ngesika 12 egameni lenkosi. Ngizofunda nje amavesi amabili bazalwane, angizofunda into eningi. Amakhosi oqala chapter 18 nakhona sizobheka nje ivesi libe linye bese siyathandaza. Uthiwa kokuzo worshipwa. Ngizamileke bafowethu ukufuna imessage mhlambe ehambisanayo nalokho esikukona. Kodwa ke inkosi yangangithuma lokho. Kwaphoqa ukuthi angithathe lokhu engikunikwayo. Ngoba angishumayeli noma yini, kodwa ngiyacela enkosini ukuthi ngiphe lokho efuna ngikudlulise. Glory to Jesus. My God. Kulu munye kulu munye kulu munye Sekebo odolishate de fredosiliato Ibambo ule edesi ede ilahanto de Lebre dosili kata ilahante de Yamon zile hedu ababoko sili hanta de koska Belida duske nedelia hanto uraba oshke bamba duko salia hanta Enika selida koske di bahalu seriada doska mahante livre duske mahanto dokoske Leida adusi de kebe dushali nehe ya kabohosalia iberadia sante di kaba Elite de que puna das colia vahante le desquediado redia lucida alu asadia la cabontaila ridi di asuka bahanta libebe koskaba ibabo ulababa busika dente libebe kesiadai ikapahante le deskedia
Libre kuska anela soya la bahateya. Rico Sadina Cadelia Hanto de Cascapaila. Libre Musa Ilahante de Caskeya. Ila Anto Shakapa. Ilaba Anto Koseya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kufunda verse 1. Zenzo chapter 12 verse 1. Uthi ngaleso sikhathi uHerodi inkosi welula isandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Ngaleso sikhathi uHerodi inkosi welula isandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Amakhosi okuqala sahluko 18 uthi verse 46 isandla sikaJehova sasiku-Eliya wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambili kuka-Ahabi waze wafika ekungeneni kwaseJezriyeli. Zwilakho Nkosi liyaphila lingcwele linamandla, khuluma ngalo sikulalele manje. Ngibeke ecaleni konke okwami, kodwa Nkosi uJesu makukhulume wena, uyinkosi engcwele, uyinkosi enamandla. Siyakubabaza, siyakuphakamisa nangalobo busuku egameni likaJesu Kristu inkosi yethu enamandla. Amen. Hallelujah. Ubingelele makhelwane umbuzo ukuthi makhi usekhona. Glory to Jesus. Nokho-ke angena umuntu othanda ukuphuza amanzi mayimi phambi kwabantu, kodwa ngishawe umkhuhlane. Ungethuki nje mangihlephula i-aphula la. Alibonge igama lenkosi. Makuhlephule ke-aphula nje ungethuki, uzusho ukuthi ayibeshilwe yena lo baba. Hallelujah. So sithola indaba la kwizenzo chapter 12 elithi iBhayibheli ke uHerodi Agrippa inkosi yelula isandla ukuba ihluphe abathile bebandla. Nginento engiyinothayo la ethi aselulelwa ngesandla noma ubani, kodwa selulelwa abathile bebandla. Isandla sikaHerodi sitha sikaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Ngoba uHerodi ubeyisitha sevangeli. Alibonge igama likaJesu. So uma elula isandla uHerodi, lithi iBhayibheli wayesembamba uJakobe. Uma ebamba uJakobe kuzisondele izinsuku zePhasika. Mawufunda kahle ezwini likaNkulunkulu lithi kwasekusondele izinsuku zePhasika, wayesebanjwa uJakobe, wayesebulawa. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah bazalwane. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi ebulawa noma ekhipha icommand uHerodi ukuthi akubula uJakobe, lase lijabula ibandla lakhe uHerodi. Wayesebona ukuthi abantu bayabusiseka ngalento ayenzayo. Wayesembamba noPetro. Uma ebamba uPetro kwasho ukuthi iPhasika selisondele. Alibonge igama likaJesu. Wayesethi asimbeke uPetro noma asimgcine jele uPetro ukuze kudlule iPhasika. Alibonge igama likaJesu. Uma sekudlula iPhasika ithwe sizokwazi ukuthi bese naye senze sikwenzile.
kuJakobe umfowabo, alibonga igama likaJesu. Then ngalesikhathi uHerodi enza i-postponement ukuthi asipostpone ukubulawa kukaPetru, iphasika lama phambi kokubulawa kukaPetru, wangabula uPetru, kwasho ukuthi isikhathi asikakashayi sokuthi uPetru usengabulawa. Alibonga igama likaJesu. Leli Bhayibheli wathathwa waboshwa uPetru, wagcinwa amabutho ejele. Ngalesikhathi egcinwe ngamabutho ejele, leli Bhayibheli wakhumula ingubo yakhe wayibeka phansi, wasekhumula iy'cathulo ey'nyaweni zakhe. Lento echaza ukuthi wakhumula i-anointing yakhe, wadela mntakamdunjana enhliziyweni yakhe ukuthi surely now is the time ukuthi ngiyafa. Alibonga igama likaJesu. Wangasabi nayo into ethi kungenzeka phinda ashumayele, wabeka phansi anointing, wasekhumula iy'cathulo, okusho ukuthi angisakulungele ukushumayela. Alibonga igama lenkosi uJesu. Waqhubeka uPetru wahlala ejele, kanti ngalesikhathi uHerodi evula igephu, uvulela ibandla likaNkulunkulu ukuthi lithandaze ngoPetru earnestly. Alibonga igama lenkosi. Ngalesikhathi uPetru esejele, ibandla langaphumula, lazwakala livuka ebusuku ibandla lithi khashutha athele hesel zubiko shata adiketeya. Lezwakala ibandla ekuseni ngo-3 hakushapha athele hasuka zitepetelia kapawo shata. Lezwakala ibandla ngo-5 ekuseni ila hasuka taye tandako libre kasuka tayila hata. Lezwakala ibandla ngo-12 emini yikasuka pahata yeketina atoyaluasa zipretosi kataya. Lezwakala ibandla ntambama ngo-6 latikipaya taya eliyalaba osataika ilathandaza ngesineke. Akangabulawa ngoba ayikapheli assignment. Kodwa ngithi kuwe asikashaya isikhathi, noma ngabe sebenqumeni ngawe bathi akakabi isikhathi, noma ngabe yina sebenqumile ngawe bathi akakabi isikhathi. Leli Bhayibheli bambamba uPetru bambopha, bathandaza ibandla, lanxusa ibandla, lanxusa ibandla. Ngalesikhathi linxusa kukhona intombazane ekuthiwa uRhoda. Ngalesikhathi bethandaza, ngoba masingena endlini kaNkulunkulu asingeni sifana. Alibonga igama likaJesu. Babethandaza but without faith. Babethandaza kodwa bengenayo ifaith ukuthi masithandaza lokhu kungenzeka manje. Awuthi ngikutshele lento ingenzeka manje. Yabona lento le ingenzeka manje. Yabona lento obhekene nayo le ingenzeka manje. Babethandaza but they don't know ukuthi lento abayithandazela ingenzeka manje. Kodwa kunosiso yedwa ekuthiwa uRhoda. Eli Bhayibheli yena wayithandaza, kodwa indlebe yakhe yakwazi ukuzwa ukuthi unonokhaya yini le eyenza ezwe, because u-expectile ukuthi lento esiyithandazelayo impendulo kungenzeka ifike manje. Alibonga igama lenkosi. LiBhayibheli wasondela uRhoda emnyango, wafika walalela, wathi mayelele weza ukuthi uPetru, the answer has come. Wabuyela emuva wathi hey nangu uPetru emnyango usefikile. Izwa-ke abayathandaza but abakholwa ukuthi lento ingenzeka. Leli Bhayibheli bathi uyahlanya. Alibonga igama likaJesu bathi ayingenzeka khona okuphambene, because abakholwa ukuthi lento ingenzeka manje. Sinenkinga yabazalwane abanjalo, siyathandaza kodwa bakholwa ukuthi there is something can happen manje. Alibonga igama likaJesu. Baphinde baqhubeke bathi hayi mhlawumbe ingelosi yakhe,
alibonge igama likaJesu because they don't believe ukuthi i-answer seyifikile. LiBhayibheli intombazane yabuyela emnyango yafika yathola ukuthi uyuphethe. LiBhayibheli uphethe walokha kakhulu until baze bavuma bevula yizwa bayamangala. Kanti bebelindeleni isandla seluliwe. Ngilapho nje isandla selulelwe abathile. Ngilapho nje isandla sikaHerodi selulelwe abathile bebandla. Siphila kuleso sikhathi manje la isandla uHerode selulile kodwa uselulela abathile ama-persecution ehlikela abathile hayi noma ubani. Alibonge igama likaJesu, iy'nhlupho azehleli noma ubani. Kukhona abahamba free kodwa kukhona abahamba behlushwa endleleni because isandla seluliwe. Kukhona abahamba ku-freeway because aselulelwanga ngakubo kodwa khona abathi behamba bathi kodwa Nkosi usenathini shakusathalaba bathi kodwa uNkulunkulu usekhona yini makunje. Inkinga isandla selulelwe abathile bebani. Ngiyayithandaza manje lithi iBhayibheli ngalesikhathi efika uPetro kubona ufika wahlala nabo. Ngalesikhathi sekusekuseni alibonge igama likaJesu ethi uHerodi khethu namhlanje noPetro siyamnquma ngoba isandla sikaHerodi uma eselula noJehova ulule sakhe. Alibonge igama likaJesu. UHerode elula isandla noJehova ulule sakhe. Haleluya. Welule sakhe wakhipha uPetro ejele. Alibonge igama likaJesu. Makusekuseni kuthiwa wafuna uHerodi ukuthi ngabe le ndoda ingakuphi. Kwatholakala ukuthi isandla sikaJehova seseluliwe futhi selulelwe phezu kukaPetro. Akasatholakala uPetro. Alibonge igama likaJesu. Ngizothi isandla sikaHerodi seluliwe kodwa ngizothi kuwe khona isandla esinamandla. Sengiyathandaza noma seluliwe sikaHerodi kodwa khona lesi esinamandla. LiBhayibheli mawufunda ngale kumakhosi okuqala uElijah sike selula isandla sesitha waselula uJezebeli waselula labaprofeti amakhora ayibabazalwane waselula uJezebeli waselula labaprofeti. Kwangazathi ngake ngiphinte kancane kulento yabaprofeti. Alibonge igama likaJesu ngoba uElijah wayenabaprofeti bakhe beprofeta. Alibonge igama likaJesu. But kunabaprofeti bakaNkulunkulu ababekhona. Lele lithi iBhayibheli uJezebeli wababulala until kwaze kwasala uElijah. Alibonge igama likaJesu. Welula isandla uJezebeli waselulela kubaprofeti bakaNkulunkulu. Kanti akazi ukuthi ulula isandla phezu kwabantu abangama-gift bona ngoba kunenkinga ekhona. Singaprofetha sonke mfundisi uNcama kodwa khona umehluko khona. Kunabantu ababili phezu kwalaba bantu. Kunabaprofeti abangabaprofeti ngegift kodwa kunabaprofeti abangama-gift bona abadinga igift ukuze bakwazi ukuprofetha kodwa bona bayigift bona. Into abayiyo yinto eyiyona esebenzayo but laba badinga igift ukuze bakwazi ukusebenza. Okushuthi abakwazi ukusebenza ngaphandle kwegift. Kanti laba elithi iBhayibheli abakhethiweyo bangama-gift bona noma engena exakeke kangakanani ehluphekile engqondweni but uma engena kushintsha i-atmosphere without knowing engazi yena ngoba yena uyigift. Mayephakathi kwabantu kwenzeka izinto akekho limited akalimithekanga
but laba basebenza ngegift ba-limited. That is why bathola befuna izinto ngoba vele ba-limited, abayona igift, basebenza so lo oyi-gift akadili and uyingozi lo. Yabona lo uyingozi lo oyi-gift lo onobizo alibonge akekho limited. Yilo othi mayikhuluma athi uNkulunkulu uthi engakange enze lutho, engakange azajuluke, engakange asebenzise lutho, kodwa athi thus says the Lord. Umuze phakame ekhuluma ethi uNkulunkulu uthi ngoba yena uyi-gift noma ngaba ney'nkinga ey'ngakanani, but uNkulunkulu uyakhuluma kuwe because he is a gift. Alibonge igama likaJesu kuzothi lo ongeyona i-gift kodwa osebenza nge-gift into yakhe iba limited, akakwazi ukwenza okunye ngaphandle kokukhuluma ebandleni. Uthi uNkulunkulu hambani, uthi uNkulunkulu ngehlile, uthi uNkulunkulu sengikhona, uthi uNkulunkulu yekani lokho. Ulimit ayikho wrong lento engisho bazalwane, i-communication kaNkulunkulu ningizwe kahle ayikho wrong, but unlimited, akakwazi ukwenza okunye ngaphandle kwalokho. Umile kuleyo gift. But here I say umprofeti Elijah lithi iBhayibheli ngalesikhathi sebebulewe abaprofeti, sebebulewe bonke, wahamba uElijah. Umebuya uzwakala ethi uPhuheyeb mangabe funa eBhayibhelini bahlangana noAhab, wayesethi hamba uqoqa abaprofeti isandla sikaJehova sinamandla masihlezi phezu komuntu, siyeke manje sikaHerodi seluliwe yebo kulesikhathi, kodwa ngizothi kunesandla esinamandla esike esivela kuJesu esinamandla phezu kwento zonke. Lithi iBhayibheli wathi hamba uqoqa abaprofeti bakho ubuye nabo bonke senyuka intaba. Alibonge igama likaJesu. Bathe mabenyuka intaba profeti abawu-850 eyedwa umprofeti uElijah, ngoba lo akadingi majority, akadingi ukuphelezelwa ngoba yena une majority yasezulwini. Lithi iBhayibheli banyuka intaba, bathi uma befika entabeni wayesetha babiza umlilo wehle udle umhlatshelo. Ngalesikhathi bebiza umlilo awuzange wehle umlilo. Alibonge igama likaJesu. Uyacabanga abantu abaningi kangaka kodwa bahlulwa ukuthi bathandaze kwehla umlilo. Lithi iBhayibheli baze basika kwaphuma igazi kubo ngenxa yokuthi bayazi ukuthi owabo uNkulunkulu usebenza ngegazi. Alibonge igama likaJesu. Lithi iBhayibheli wathi uElijah athethani, ake nibuyele ecaleni, now is my time ukuthi nginibonise isandla sikaNkulunkulu ophilayo. Lithi iBhayibheli wathandaza uElijah, wabiza uNkulunkulu, kwehla umlilo ezulwini. Umlilo wafika wadla umhlatshelo. Lalela, ngalesikhathi enza umhlatshelo uElijah, mangifunda kahle, wenza umhlatshelo, wenza i-altar, wayesemba imisele. Alibonge igama likaJesu. After imisele wayese ebusa inkabo ibeka phezu kwenkuni. Lithi iBhayibheli wayesetha akuthelwa amanzi, wayenza yabanzima lento uElijah. Bona bebeyenza nje isi kodwa kwenzekanga lutho. Lithi iBhayibheli umlilo wehla wadla waze wakhopha nothuli. Alibonge igama lenkosi. Uma ngabe sekwenzekile lokho, lithi iBhayibheli wajika uElijah wathi ngoba imvula bengiyivalile for 3.5 years sengiyothandaza isandla sikaNkulunkulu sinamandla. Alibonge igama likaJesu. Sasiphezu kwaElijah. Haleluya. Wathi mawufika entabeni wafaka amadolo, wafaka ikhanda emadolweni wathandaza, ngoba abaprofeti bayathandaza. Angibazi laba bamanje abakholelwe ey'ntweni ey'phathwayo beyeka ukuthandaza. Lishothakabhayila kuyathandazwa mangabe ubekiwe uba ube ngumprofeti. Likasatiyala. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ethandaza wathuma inceku yakhe
ukuthi akuyobheka ngasolwandle isandla sikaNkulunkulu sinamandla alibonge noma seluliwe esika-Elijah kodwa esikaNkulunkulu sinamandla iBhayibheli wathandaza u-Elijah yabuya inceku yathi angiboni lutho wathi phinda kasikhombisa alibonge igama lenkosi yaphinda kasikhombisa inceku yakhe yabuya yathi ngibona ifu elingangesandla alibonge igama likaJesu isandla sikaJehova sinamandla noma selulwa esikaHerodi kodwa ngizothi kuwe sinamandla esikaJehova isandla asehlulwa asihluleke iBhayibheli ngalesikhathi kwehla imvula waqala amafu iBhayibheli waqala amafu alungiselela ukwehla kwemvula wathi u-Elijah ehla uyambuyodla ngoba kunemvula enkulu ezayo alibonge igama likaJesu iBhayibheli ngalesikhathi kuna imvula ngisho ukufika kule ndawo yesandla ngalesikhathi kunetha imvula yani imvula wayethi mabheka wabona le ndoda ewu-Ahab igibela amahashi kodwa manje uyibona ihamba kancane ngokwazi kwami ihashi abekhona ekhaya sikhule selusa ngawo ihashi linespeed esingaphezu komuntu kodwa lithi iBhayibheli u-Elijah isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe wathatha ingubo wayibopha okhalweni isandla sikaJehova siphezu kwakhe isandla sikaJehova masiphezu komuntu kwenzeka izinto ezingajwayelekile isandla masiphezu komuntu kwenzeka izinto ongacabanga ukuthi zingenzeka isandla sikaJehova masihleli phezu komuntu kwenzeka izinto ongakaze wazibona wena isandla sikaJehova siphezu kwa-Elijah wagijima u-Elijah wadlula amahashi mofunda welesithi he ran ahead khosaphathaya wagijima ngaphambi kwabantu ngoba isandla siyanezela isipidi lezinto zakho azibone ngathi zimile zidinga isandla lezinto zakho obone ngathi asenze zidinga isandla lezinto zakho obone ngathi akwenzekile ukuhlangane kudingeka isandla sikaJehova esenza konke isandla sikaJehova esenza yonke into laba abantu abahlangana ngegama lakho nalelo udinga isandla sikaJehova awudingi lutho olunye kuyahlangana amamithingi kuyahlukana wena udinga isandla siyathandaza isandla sikaJehova sinamandla sike selulwa lesandla kuJesu athi amakhosi ayaselula isitha selula isandla kuJesu wezwakala uJesu ethi yathandaza ukuthi lesitsha makungenzeka masedlule ngoba uzwe isandla seluliwe kodwa kwasho ukuthi kunesinamandla esamfikele entabeni eGetsemane waqiniswa alibonge igama likaJesu maseluliwe isandla sikaHerodi yazi ukuthi nesikaJehova seluliwe kodwa kunento eshiwo Isaya ukuthi isandla sikaJehova seluliwe kodwa inkinga ububi benu sengiyathandaza isandla sikaJehova sinamandla isandla sikaJehova sinamandla uwasibona uJeremiah esevalele emphande edakeni samkhipha khona wanquma wathi angisophinde ngiprofete isandla sabaphezu kwakhe wezwakala ethi lento ingumlilo ivalele emathanjeni ngoba isandla sikaJehova sinamandla izothi kuwe isandla sikaJehova sinamandla ngicela ukuthandaza ukuthandaza ngibona
ngaphesheya kwelizayo namafu yabo kwelisa namafu kibona golite ngaphesheya kwelizayo namafu kwelizayo namafu yabona makuhlanganwa ngawe kwadane kwehlukanwa kunemeeting ebanjwe ngawe khona manje kodwa ngizothi kuwe kunesandla esinamandla kunemeeting ebanjwe abathakathi ngawe manje kodwa ebusuku ngizothi kunesandla sikaNkulunkulu esabona kuBelteshazar elili iBhayibheli babephuza bedla ngezitsha ezigcwelekileyo leli Bhayibheli wabona isandla sibhala mene tekes isandla sikaJehova sinamandla nalapho kwenziwa khona izinto ngegama lakho uzothi kuyisandla sikaJehova sinamandla ngiyathandaza kadusha labahato yaba rina kasate de bahato koske rida aduka sadia de hentaya elila aduse de vahante de keskan renika sili ketelia kapampo menteli kasadeke dia lahanteya rekesata aduka kapahante yakamo koshata libre docente di kapaha yakamu la frandosi ke de lehentaila lekedukas kapahante leventia kapampo yakamo hota la babako saya Zekaria na babako shapataila Ikapapaila babo santa elakaya Elia la bako staila pahantaila Ina papai telia kasaya Ikapaila babako shababata Elia babo santa telia kapa Ila kasaya tia ataya Ia kapatiela bababasai Zipetaila pa Ita poposienta liala Elia kasaya kapato Jesus Ulukuthandaza nomuntu ethakwenzeki yazama ukuya phambili kodwa akwenzeki udinga isandla yanasire deskalaba mentalaba kosaila hante ulukuthandaza nomuntu othi ngiyasidinga isandla sikaJehova phezu kwempilo yakho angeke sikwazi bazalwane ukubiza ngamunye kodwa lo othi mina ngiyasidinga isandla sikaJehova phezu kwempilo singathandaza nawe manje before it close shamunda daruske la bahanta redeke skatalia bahanta baba ngiyathandaza isandla sakho masibe phezu kwethu isandla sakho masibe phezu kwalaba bantu kule generation mawucwele vusa abantu abanesandla sakho phezu kwabo baba ngiyathandaza ulaba vusa abantu abazodumisa benesandla sikaJehova uzwakala ukuthi laba abadumisi bodwa kodwa khona isandla vusa abantu bongcwele abazoshumayela kuzwakale ukuthi laba abanesandla sikaJehova phezu kwabo vusa abantu bongcwele abazoprofetha kodwa kuzwakale ukuthi laba abanesandla esiphezu kwabo esinamandla ngiyathandaza igeneration mongcwele ezovuswa wuwe egameni likaJesu Kristu oyinkosi ephilayo nenkosi engcwele. We thank you Lord in Jesus name. Shalom uNkulunkulu isandla ezikhulu bazalwane simbonge ngezwi lakhe elinamandla. Shalom uNkulunkulu isandla ezikhulu and give him the praise. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.